Hey, sanibona bafowethu, uhamba kanjani niyaphila? Ubungalenja lo akonakela kakhulu, yazi ngifuna sikhulume la. Ale nto engangiphathi kahle. Eyenziwa yilaba bafana athi bacula umaskandi. Genge yonke le genge namaphinjana amancane. Niyithatha aphi le nto yokuthi nizenze odali? Ha? Yazi manje awusekho umaskandi. Mina ngifuni mina ungitshela ukuthi umjabuli ubani lomfana lo ya mecula ubani? Yonke le genge le umecula siyamemeza manje isoka lami liyabuya ngoDisemba. Nolala ngibanje uyindoda. Kwasha kwacima. Uyindoda. Cula ushuni odali. Hayi phumani kulo shuna ngifunda ushuni loyo mina. Mina ngifuna mina insizwa icule bafowethu mina zithi habele impi yangesonto yayizobulala abantu. Hayi hlomihlasele. Mina nathatha umculo ngicabanga ukuthi kumele nazi manje ukuthi maskandi khona kodwa kusho ukuthini. Mina nathatha umculo wezinsizwa nawenza umculo odali nini. Umculo wezitabane. Nathanda njalo ukungikwatisa. Senifuna ngikhulume manje sokuthi uphungalenja ukhuluma kakhulu. Niyaphi ngomculo ngoshuni odali niyaphi? Yabo nje ngihleli nje manje la. Ngiyacabanga ngithi hayi kodwa madoda hayi lafa uNkulunkulu wami izwe likangizwe. Hey lafa. Lafa izwe likamacingwane uNkulunkulu wami lafa izwe likamchunu. Ngeke bafowethu ngeke. Yabona makuthi uyinsizwa. Kumele yabo mina 2022 ngikhipha ingoma ezo5. How Lord. Asengidalapha kuma ngane yami lo nekhanda exegayo. Ngoba vele umntalapho ukhona kumaskandi. Kodwa manje usengizontshininiza manje. Ngithi isoka lami liyabuya ngoDisemba. Kwasha wacima manje myeni wami. Azizi ikhonkwane zothando. Kwasha kwacima no. Sukani lapho, sukani. Lento enokucula ngoshuni abafazi. Zikhona ingane zoma, ikhona imthente. Bakhona obonakala. Bakhona abafazi bafowethu abamisela ukucula yonke lento le niyenzayo. Kanje ube lokho ningikwatisa lapha nizenza abafazi, abafana abancane omjabuliso lokhu njani. Nizendlule ubaba kayenzo umjolisi. Wathi lokhu uthi baba kayenzo umntwana kuyena wami. At least noma naye nswininiza kodwa uyazama uyabonisa ukuthi ukhona umtsizwa. Angifuni mina umuntu ozobe lokho ecula ethi mina isithandwa sami ubaba kaBhojozi. Kwasha kwacima umuntu nengane yashelwa futhi awakho umuzi wakhana umuzi. Uyahlanya. Bafowethu ngifuna mina ukuthi mangicula phela mina ngiyinkosi yensizwa mina lo maskandi nje ungaphansi kwami maskandi yimina umuntu umnikazi wamaskandi. Mina wona umaskandi ngifuna ukuthi kusuka namhlanje umuntu methu ye-studio afike unye lapha e-studio. Uyindoda kodwa ucula ngesoka lakho. Yabona ukuthi ikhanda lakho licela upelepele. You're stupid anyway. Your head is full of river sand. Yazibona ukuthi isithutha. Uyisilima sokugcina. La abafana bonke laba ngeke baqede ngakhawunta kuze kuphela unyaka ubani lo. Konke lokho menzi zonke lezi ithutha lezi yoyo zonke lezi. Umfana amapijama lo menzi. Zonke lezi ihlama lezi ezikhona zonke egcwelizwe. Into kumele zithunye Phoenix zonke lezi amandi yaqede ngazo. Ngoba manje anizona insizwa nabafazi. Mina abafowethu umuntu ozothi uyinsizwa kumele abonise ukuthi uyinsizwa ngakuphi. Uyinsizwa kanjani? Ungathi uyinsizwa usacula ngodali. Cula ngodali. Yini nenijika ni celebrate usuku lokuzalwa? Mina ngiyicelebrate yonke lento leyo. Ngazalwa ngithi. Ngizalelwa khona ube nezinkinga ngihlupheke la emhlabeni so ngacelebrate ukuthi ngize enkingeni. Angihlanye mina hayi. Mina ngifuna ukuthi ni celebrate ukuthi ngifile ngiphumulile.
Celebrate lokho ukuthi ayihambile indoda manje isebenzile. Celebrate ukuthi sike saphila nensizwa siyamazi sidle naye sahamba naye. Alento ukuthi ni celebrate ukuthi ngizelwe ingami lento namhla. Umama wangithwala 9 months. Angaze ngithume umuntu ukuthi angithwale 9 months. Wayithwalela yena. Awu ngangikuphi mina. Yini i-birthday abelungu le birthday futhi nayibhimba lento leyo ayikho lento kuthiwa i-birthday. Lento kuthiwa i-birth date ngoba i-date ayishintsha. Usuku layashintsha uma kuwukuthi wazalwa ngoLwesithathu mhla 19 April next year kuzobe kuLwesibili okanye kuzobe kuLwesine. Iyashintsha kodwa i-date ayishintshi. You understand? So engisho bafowethu ukuthi uma uyinsizwa kunezinto okumele ungayinaki nje uziyeke nje zidlule. Senifocus kakhulu manje la kodala engakho itabani izandla nje. Ngenxa yenu kancane umuntu uyindoda mina udali wami ngiyamthanda ubaba kafa no washa kwacima mina ucula amasimba indoda kodwa semendweni doda ukanile uyindoda. Mina ngifuna insizwa mina ezofika lapha njengophunga lenja zithi one side abafana abancane thina sizosebenza. Yayizwa leyo ngoma sosebenza thina. Ngithi sawubona ex yami washiya mina ngathola umuntu oncono watholani wena. Akoza kucininiza la masikani senumoshile kuthiwa umnandi umuntu mencininiza. Cula ngephimbo lomfazi wakho boleka iphimbo umfazi ulelo nithatha iphimbo yestudio ucula amasimba. Hayi bafana hayi mina ngifuna umuntu ozofika athi zenkani zababili uzwe fuqu umuntu ozocela into engizwayo awuzofika lapha ungiculele ngodala ungiculele ngazo zonke lezi zinto lezi hayi azibafuni umfiseli la azibafuni umfiseli magwana azibafuni sazi insizwa thina ophuza ekhemesi sazi insizwa thina. Hayi lento yena eniyenzayo lento yokuthi manje kancane umuntu secula ngodali wakhe. Siyazi ukuthi namadodeni kodwa manje zamani phela ukuthi ningasibonisi la mahlazo lawo. Azafuni thina. Funa ukubona lezo zinto lezo. Thina sifuna umculo oyinsizwa yimini inkosi yensizwa bafana ngisho ngayapi. Wonke umuntu ebhosha labo ngizwe ba reporta kumina. Yazi. Wonke umuntu lapho ugqoka ibhloko reporta kumina yimini engikhethayo ngiyahlunga nje lokho ngihlukanisa ngithi wena insizwa wena umfana. Insizwa njengamanje ziwu2 kuphela eSouth Africa. Yimi nengane yami kuphela. Lokho kunye abafazi amaxoki shit. Mina nikwazi lokho. So bafowethu suka namhlanje makuthi ucula maskandi. Ingqondo ayisebenze. Ucule kahle uyeke ukucula ngathi uyahlanya. Hamba no like lapha na follow ni subscribe Khuzani TV. Zonke indawo lapho ni download futhi ingoma zami lapha nizwe ukuthi yini umculo kaMaskandi. Ake ngicacise ngaleli gama ethi Maskandi. Ngicabanga ukuthi nina nicula into eningayazi. Yabona le genge le igama elithi Maskandi abantu ababecula behamba. You understand? Hlezi ngisho njalo lento le. Abantu ababecula behamba ehlathini. That is why kunento ukuthi antelope. Yazi impala impunzi yonke lento ifola under i-antelope. You understand? Kwakuthiwa music aunt because bacula behamba babelandela izinkomo behamba. Sana isiginci sinentambo eyodwa. Ifike becule lana usinwe ke kube mnandi uyabona nje abelungu bathi this is music aunt. Thina enxabudomo nokuhlanya sathi masikandi. You understand? Maskandi. Ngeke uhambe ufike inkomeni selusile ufike usiculele ngodala uthi mina isoka lami sokushaya sikubulala inyawo phele sikuchathe ngembabazani khona ehlathini. Cula ngodali uyasijwayela. Ngawona izuleke abafana bakithi ukuthi uthini ukuthi Maskandi. Music aunt. Ngisho ngayigugula leyo nto ngeke uzuyithola ngithi ngishilo ngathi inkosi yensizwa yimina phela ophethe lonke ulwazi lwensizwa. Nina nje futhi sekani. Ngizazomtshela mina ukuthi senize insizwa senivuthiwe. Njengamanje hayi
izingane nikhulela ngaphansi kwe-pit code control. Yeah, subscribe lapho nikuxhosa.